Ubhubhane olihlasele izwe luvuselele ubuntu ebantwini. Inhlangano zomphakathi, osomabhizinisi, osaziwayo kanye nabantu emphakathini bangenele umkhankaso wokunikela kwabasweleyo njengoba kuvalwe ukusebenza kweinhlaka ezithile ezweni. Wandile Mqwebu ubegubha iminyaka yokuzalwa engama-36 kuleli sonto. Ucele umndeni, abangane nabamabhizinisi ukuba bangamuphi izipho kodwa ijumbane zokudla. Unikele ngalezi ijumbane ezalukazini zaseNanda eThekwini. Isifiso sami ukuthi abanye abase South Africa, abanye amabhizinisi osamashishini nabo bangabona ukuthi bengenza njani noma ngabe u100 noma ngabe u50 umehluko uyenzeka and imndeni yakwazi ukuthi ithole ngisho neparish lokudla noma isinkwa. Hlelwe phansi akwenziwa lutho akusetshenzwa silambile kodwa namhlanje inhliziyo yami iyajabula ngohlobo olumangalisayo. Umsakazo odumile woKhozi FM naye ubambe lakhe iqhaza esebenzisana nefoundation ayisungula unikele ngamathangi amanzi nokudla emndenini engathathi intweni eGingendlovu enyakatho nesifundazwe. Kubalulekile ukuthi la okhona kunosizo obona ukuthi ungakwazi ukulenza noma luncane kangakanani zama ukubuyela emphakathini ulekelele nawe emphakathini. Ngizobonga kakhulu okwamanzi ukuthi sithola amanzi nathi siyakhongozela ngalokho okuncane sinakho kuvele kuphele imvula sihambile sekuphelile. Izakhamuzi zaseKhathomena nazo zihlomule ngamaphasela okudla okunikelwe inhlangano yaseThekwini engenzi inzuzo iCaring Sisters Network. We all know people are starving, people are hungry. Post lockdown, many are still going to be unemployed. What about all those who are working on no pay, no work, no pay? uSuleiman usilenhlangano izoqhubeka nokunikela emphakathini eswele kuze kuvule ukusebenza kwezikhungo. Bongani Gema indaba enze SABC eThekwini.